Ungalilahli ithemba noma kusenzima ekugcineni isimo soshintsha. Yonke into inesikhathi sayo uzophosa ithawula manje kanti wena olandelayo. Izinto ungayijahi okuhle kudinga isineke maduze nje impilo izoba mnandi uyoze usineke. So ke sinike isikhathi ubheke la usuka khona usuka kude ngakho sitshele sekuzokhanya nakuwe. Bambelela ungalilahli ithemba uyeke ukufanisa impilo yakho neyomunye. Ngoba empilweni oqale ngakho wena akufani nokwabanye. Kunabaqale phezu kwamafa wena uqale phansi ngaphandle kosizo lomzali noma isihlobo omunye. Ukubona ungcono kunaye uphilela ukufana nawe naye. Usengalimala uma esekubona uphelele endleleni ngoba ubukela kuwe bambelela. Ungathembeli esintweni engezona ezakho ngoba ukusima ngazo kulula ukuthuka. Wena uma izathu esakwenza waqala sisekhona qhubeka ungayeki ukuzama. Uma wawuzimisele ngokukuzuza usengakakutholi ungayeki ukufuna. Ngiyavuma kusemnyama kodwa yonke into inesikhathi kuzondlula kusala ukukhanya. Lezi nyembezi osikhala izolo kusasa zophenduka injabulo yemihla namalanga. Lezi bazi ezikuvusela usizi uma ubuzwa zikukhumbuze ngobuhlungu osondlule kibo kusasa zophenduka ihlaya ngazo uma uxoxa indaba. Laba bekade besonga izandla uma ucela usizo bazoba ngofakazi ukuthi akuvelanga kwalunga nawe impilo ikuyanga kuvuma. Isahluleka umuntu ophosa ithawula ngoba esekhohlwa izathu esamenza kwasekuqaleni wakhetha khona ukuzama. Umela namhlanje ilanga liphuma umphefumulo usahlangene nenyama lisekhona ithuba lokuzama. Ukukhathala kusihlasela sonke kodwa kusho ukuthi usuzofa donsa umoya uvuka uyibambe ntanga. Uthathe lamazwi wafake emqondeni wacabange njalo uma usungena ngamanzi emadoleni. Ukholelwe kiwo ungakhohlwa ukucela amandla ngokuguqa ngedolo ukhuleke kusomandla osemazulwini ukuze icebo lakhe ngawe lifezeke. Ungalilahli ithemba noma kusenzima ekugcineni isimo soshintsha.